Ngiyanibingelela nonke egameni lika Jesu. Namuhla nje ngisalalela umusic noma ngisalalela umculo. Ngithola na umculo okhuluma indaba ebalekile, indumiso. Lo mculo uthi baba nayi indumiso ihlatshele wena mayibe iphunga elimnandi indumiso yethu. Uma ungumKristu noma uma ungumlandeli kaJesu Kristu uyaqonda ukuthi lawo magama achaza ukuthini. Lapho sihlabelela, lapho siphila, lapho senza konke empilweni zethu, lokho makube indumiso uNkulunkulu, indumiso emnandi, kube iphunga elimnandi kuye uBaba osezulwini. Ngiyathemba siyatholana, ngiyathemba ukuthi bangcwele bayangizwa ukuthi ngichaza ukuthini. Ngoba abangcwele baNkulunkulu kumele kube indumiso epure noma indumiso ehlanzekile esiletha phambi kaNkulunkulu Baba. Bayethe kuye sisafisa ngaso sonke isikhathi ukuthi silethe indumiso ehlanzekile kuye uBaba. Ngendodana uJesu Kristu. Amen.